amahloni vele into ongenayo. Awu sesingaphakathi manje. Awu nina benkashana kabenze yaphuza umlaza ngameva. Awu nina besiqhwaga bathi siyadla sindlondlobele sibeke isihlange emadolweni. Lo khulumayo awumfoka Mkhize, uprofessor Mkhize phansi ngidabuka kwaNongoma esigodini sakwabheka umthetho ngasohlangothini la kwaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu iMPTV1 mangabe uyaqala ukuba ingxenye siyacela ukuthi ucindezele usubscribe button ucindezele nebell ukuze uzokwazi ukuthi uma kunezinye iziqephu esiziphosayo uzokwazi ukuthola umbiko ukuze uzokwazi ukuthi ube ingxenye yaleso siqephu sangalolo suku lelo. La ingosi lapho khona sesibiza abafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni abaseyidakamizweni basuke bezosixoxela ngokuhlukahlukana kwabo ukuthi bona bawela kanjani ezidakamizweni ngenhloso onqangini na ngenhloso yokunqanda laba bangakangena ezidakamizweni ukuthi nabo bengagcini beyizisulu zazi ezidakamizwa. Inkosazana kunjani? Yaphila futhi njani? Hayi nathi siyaphila. Uma ungabingelela ababukeli lapha ekhaya beMPTV1 ungathini? Sanibonani wakwethu, igama lami nguZuziwe wakamnguni. Ngiphuma eMaritzburg. Awuyibonga phela, kade uyibonga nje wena. Awusayithakazeli manje phambi kwakho. Abe kanjani? Umnguni kumeda uqhabu yeyeye. Phakathi wayo. Yebo. Ngowase Maritzburg ngiphuma esigodini sase Willow Fountain. Yeah. Lapho la kwakhulela khona our previous premier uZoli Mkhize. Yeah. That area is where I grew up. That's my childhood home. Okay. Mina sengikuzwile ukuthi ngeke ngafuna ukutshela abantu ngento engingakayizwa like umuntu wesifazane ohlakaniphile. Uyashibilika lapha nalopho olimini lwesilungu. Sifuna usixoxele indlela okhule ngayo up until kujika izinto uyithole ukulesi simo obhekene naso njengamanje. Kodwa ngikhula mina ubaba wami umningane ezu-12. Yeah. And then kuthi kuma wami sasibabili. But then my older sister washona noma waqala shona umama washona yini sami nomntana. Yeah. So we didn't have any connection with the family yama. Yeah. So abantu engade ngikhulile nabo bengikhuliswa yibona ugogo or my father's mother. Okay. Now what happened is ekukhuleni kwethu ngithi financially, emotionally, everything was provided ugogo. Yeah. Mina bekuyimina no siswa the firstborn on from my father's side, because everybody else we had different mothers, and now mababa bona babesaphila babekwazi banakekela. Umama ubese kuphantu umama wakho? Uma washona ngisana 3. Okay. Ngakhuliswa ugogo ke from then on mina nalo siswami lomdala up until kube ukuthi ugogo ke usemdala kakhulu sangena esikoleni konke nesisenzelwa ugogo. Isikole ngifunda amabanga phansi wazofika emabangeni aphezulu awusithatha ukhule nakho ukuze uzosikhela nale ndaba le yokuthi wena ubuhamba phambili ngokufunda kunezinye izingane ubuthi ufika uzofunda ubuso wena leyo nto usuyazi. Yonke ke leyo nto ngicabanga ukuthi into yangisiza butami ukuthi ugogo wabo indaba ye-TV abangani ukudlala kuvakasha bayingayingeni. Yeah. So ngathi ngika grade 2 primary nga-introducewa encwadini. Yeah. And the more ngifunda, the more I realized ukuthi ngiyithanda lento. Yeah. Because there I could like explore new worlds. You can be another person in a book. Yeah. Yabo. Now the thing is, since my older sister was in a higher grade and I was in a lower grade. Yeah. But ngise primary school like in grade 7 ngangifunda incwadi zakhe ayezifunda ku grade 11. So by the time I was in grade 8, I already knew ukuthi module 1 contains this information. Some people may call it cheating, but that's what ushuthi fanele ngabe
osisi bethu abadala noma obhuti bethu abadala uma betati angazi noma mhlawumbe ingamgqilaza nomunye umuntu leyo nto leyo I don't think so because angithi ngaqala ukufunda grade 2. Yeah. So then on I'm developing. Ubani okufunza incwadi ufaka ubani incwadi mhlawumbe ukubhoreka kokuthi wena awunabangani. It was just a love for the books. I fell in love with books. The first story I read, and I remember it because it was about a ghost. Yeah. That's why I was in grade 2. But from then on, I didn't have to be told to read or encouraged. It has happened for itself. Unencwadi namanje uyiveze sekuthatha ufunda incwadi. Le ncwadi what is it about? Le ncwadi ingani kwenzakalani? It's a collection of short stories about witches and wizards. Yeah. But not all. It shows because not all people are the same. Yeah. Yeah. So here, there's good witches and bad witches. There's good wizards and bad wizards. But it's all about magic. That's one thing they have in common. Is that some use white magic, some use black magic. Uba no introduce kule ncwadi le why recommended uba ngoba ngathi ngale impela kuyafundwa la nihlala khona. No, there's Atlanta. You see a cathedral, a clinic, and then there's an area this side where they dish out the food for the people. Yeah. Mongena nje lapho there's a table that they're selling books. They're selling books for 5 rand. Yeah. Yabo. So ngengothi ngiyazithanda mina incwadi, I make sure that I have at least 10 rand noma 5 rand ukuthi ngibuye na something. Yeah. Because meke kwaphela nje usuku ngingafundile. Yazi mina ngokubona kwami vele ngisisazozixoxa udaba lakho. Uke ucabanga ukubhala yakhe incwadi ngempilo yakho? I have. Unayo thoughts about it. Never said it. I have because ngathi mengihlala phansi on many occasions futhi ngeke mengibuka ngibona ukuthi yazi mengathi kuthiwa ngizama ukuthi ngazise abantu about my life story or my experiences into engidlule kuzona. Mhlambe khona loyo ababili abathathu engekwazi ukuthi ngibanqande nabo ukuthi bagcine bengene kulomgodi engingene kuona. Because khona ngempela abangazi. Bese kuba khona laba baziyo ke kodwa ke ayitshela ukuthi yebo. Ujethu uyazi. Even if you're that type of person, kunezimo noma kuzoba nesimo esizokufundisa ukuthi awazi. Yabo. Manje nje ke yayi kona ngicabanga ay okay ngicathi lokho sekuyoba indaba yangolunye usuku ngoba phela nami mina ngumbhali mina ngumbhali uvunywe kabi mina udume ngendlela esimanga ukuthi phela sengakiyeka ke ukubhala mina bengibhala inkondlo mina yazi bhuti wami wow uNkulunkulu futhi bengibhala inkondlo mina ngasebenza ngisho nama-artist powerful ngendlela esimanga la eSouth Africa uyabazi umtshengiseni Ndidani yebo ngasebenza naye ukhuzani ngasebenza naye engakabe mkhulu waba ngicathi waba mkhulu ngealbum le okuyona kodwa wayevele esedumile aziyo but not that much. Kukhona ukuduma kukhona ukuphumelela yebo njengamanje uphumelele uyona yonke leyo album ngicabanga ukuthi iyona yahlukanisa enhloko nesixhanti empilweni yakhe lena engifeature yeah so ngeke ngavela imbewu iTV The Seed. Yes. So I remember the program. Kudala ngisebenza ukubhala namanje ngisabhala kodwa ngadecide sengibhalela mina ngiyabhala nje ngiyibhekela I'm publishing. No. I'm no longer publishing now. Sengiyabhala nje ngiyibheka. So asikho ke lapho kahle kahle namhlanje singendaba yakho. Leyo sesiyikhuluma off camera sesiyikhuluma engxenye. So awusithatha usibeke up until ijika izinto ukhula
lapha until kuze kujike izinto zize zibe kulesimo okuyisona njengamanje? Njengoba kade sengitshele bhuti wami ngithi kuze sakhuliswa ugogo. Yeah. So impesheni ngeke izikhavare. Usisama ngithi sisami nomdala wamane wamitha. Yeah. Ngimizeni kwakhe, she's adding another mouth manje kumele ukuthi ufake ezinye iy'ndleko. Exactly, because nobaba wengane naye wabaleka. Yeah. So kwaqeda kunzima uthola ukuthi into ezibasic njengama-stationery sabantu besifazane thina, sidinga ama-pad, sidinga ama-cosmetics, sidinga ama-roll-on, yabo ama-uniform, into enjalo zagcina sekunzima ukuthi sizisole. Kwathi sengika-grade 11 mina ugogo bese egugile that time. Yeah. I made a mistake of ukuthi ngangena kule popular group. Kanti njengoba ngingena kule popular group lena benza izinto like ekwathi investigator yesikole, it's like it's a demonic cult or something. No, sicela awusithathe usibeke ukuze nomunye engagcine mhlambe elingeka engene entweni enjengaleyo, sifuna ukuyazi. Yabona nawe yabazi bantwana labo sisilabo esigere high school laba basuke they know it all. Yeah. So mhlambe bahamba ama night clubs, and then on Monday when they get to school they be telling the whole class ukuthi hey bengise tavern wara. Exactly. Ngahlala nama big spender bangenzela ukuthi they did this and that for me. Abantu abahlezi bephethe imali esile ku pocket money, whereas mina ngiyazazi ukuthi ngiphatha menginayo. Yeah. Inhlanhla also rand amashumi. So mengizana lezi ngane lezi they able to ukuthi angiphe lo 5 rand. Yeah. Yabo. Kanti mina the more ngizwana nabo, they have another life outside of school that only their neighbors na abantu basengazi ngasemakuba bayaziyo. Bakungesizona izingane zomphakathi abantu abebefikile. No, we were all students. We were all students from different communities. Yeah. Mina ngasekhaya, it's like a place, it's like a rural area, so I had to take transport to the school. It's a township school, but because it's a township school, some of the pupils are coming from rich backgrounds, some of them are coming from poor homes, so asilingana asifani. Yeah. So what if mina ngiqala ukuskima nalezi ngane lezi ezi-right, ngiyibona ukuthi like but they care because they're giving me money, so I think hey, I've got friends. Kanti kuzokuhamba kwesikhathi, I think it was in November. Yeah, it was in November. I was not in school at that day, and then it was a Monday because when I came back to school on a Tuesday, I was told that there was something happened, and then I'm like, what happened? And then they're telling me, no, the girls from the pupils, the whole class that's next to your class, they were all screaming and saying they sing demonic figures and stuff like that. And so what's my investigate Walento, my friends are involved in a satanic cult or something. So I don't think so. It was just teenagers begging for attention. I think that I didn't really believe it because there was no concrete evidence. And the people that were affected, their stories kept changing. They saying, no, we saw the other girl. She was with people wearing black things and they were crying blood, blah, blah, blah. And then when the principal comes or the next teacher comes and they have to repeat that story, there's going to be differences in a lot of places. But I don't know if noticed or if they didn't care because the parents of these affected learners were in the school governing bodies, so there were people with power. Yeah. I thought it was just going to blow away the same day. The following day when I got to school, I was called to the principal's office, and then when I got there, 4 out of 8 of us, the other 3, also their parents are also in the governing body, so they were let off. They were like, no, these guys are innocent. Deal with these 5.
So when I got there, we were told that they cannot accept us at the school anymore. They don't believe that their children are safe with us around. So nina nase wena usuvele wawusungena wavela ngeshiyana wawusuhamba nabo indawo zobumnando wathi no, we only here in school. Remember, I'm in the rural area. Yeah. So we can only get together here at school. Okay. After school, mina kufika umalume imoto lezi transporting and the school. Yeah. Sihamba. But now the problem is esikoleni sihlezi sibona nginawo. So basebecabanga ukuthi nawe ugimkhuba. Now the thing is, here's what Eyamkhipha kakhulu. They were like, no, that's why this girl is so bright. She's not really bright. It's just that she's possessed, and then this possession of her enables her ukuthi abe nomqondo ovulekile. Hey. Gogo usemdala lapho ngiyakwazi ukuzo-attend ama-meeting. And even if it's uya-attend ama-meeting, yena akanayo le power le yokuthi ngi-reinstate. And then after that, I got a removal letter, and then I went to a rural school. Kunini lapho kuphakathi nonyaka noma? It was in November. Hey. Wenza grade 11. Ngenza grade 11 lapho. Ngathola yini basinika-ke iy'ncwadi zethu zokuthi sifuna indawo we look for a space kwesinye isikole. Okay, benginika le ncwadi lena inkinga yokuqala kuva ngifike ngichaze ekhaya kugogo ukuthi kwenzakaleni. Yeah. Okay, ngiqale ngizame ukudrayisa mhlawumbe for like isonto, and then awuye esikoleni? ngiyagqoka iyunifomu ngihambe ngiyohlala kamakhelwane kwakukhona umngane wami wasendaweni. Yeah. Wesikeke sidala isikole yena wasekasisaka 7 because wamitha. Yeah. So ngifike ngihlale naye ngiqapha ukuthi ngesikhathi singaziyo ukuthi okay ngesikhathi bengilindeleke ukuthi ngiyabuya. Mase sengifika on a Friday sengizothola ukuthi umalume umfonelile ekhaya usisi wami lomdala ukuthi wena usafika why uzuze bengekho. So now I had to explain ukuthi hayi ngixoshiwe kanje kwamana kugogo wangayizwa nje lento ukuthi how come ungasitshelanga from the start. So manje kwavele kwaba ngathi ngempela nawe uyayazi lento exosheke. Ngisengeyifihla like yabo yona into angifaka enkingeni ukuzama ukuthi ngikufihla. Wagcina ukuthi kuba i-argument ngokuthi noseswami njengoba bekhuluma uyafakaza ufakaza uyangiqhatha naye. Yeah. Ngidinwe sixabane sishayane ngezandla yabo. Yeah. Kusho ukuthi njengoba sixabana sishayana umithi ingane yakhe yes6. Yes6. Shayana sithi shayana wathatha esinye nje isiqwayi wangishaya ngasekhaya. Ngidinwe mina ngithatha imbazo, and then not the sharp part but the back of the Ekhaya. Nami ngimshaye ngayo kade ngimshaye engalweni. Yeah. Kanti ngosithi ngimshaya ngayo ugogo besebize omakhelwane bangene ngalesikhathi mina yena isiqwayi sesilahle phansi angithi. Yeah. Besethi uyazivikela sesizitha while she's trying to protect her face and stomach. Mina ngiphethe imbazo ngimshaya ingalo. Neighbors are coming in. Ama neighbor mefika athini engeke sibiza amaphoyisa lo muntu ungozi. Hey. Ngabaleka. That's when I left ukuthi nje ngiyahamba. Ngihambe ngibuyele ke nalomngane wami lo wayeke isikole ngoba enengane. Kubo bahlala uyena nobhuti wakhe kuphela, ubhuti wakhe omncane futhi kunaye. Yeah. Abazali babo bakade bashona, so umuzi nje ongenamthetho no authority. Yeah. No nabo umuntu uzenzela umathanda wakhe ukuthi ufuna ukufika nabangani bakho akikho zokubuza akikho zokhuluma. Ngihlale naye we were in Maritzburg at that time. There's another township called Ashdown. Yeah. And then kwathi sisahleli kwafika usisi omdala walomngane wami, and then she saw me and she was like, yazi umuhle wena. Come, I can give you a better life Ashdown. Ngempela sigibele ikhumbi sihambe sikhona. Masifika eAshdown kanti ungihambisela ukuthi ngiyoba i-girlfriend ya cousin we-boyfriend yakhe. Yeah. Le cousin le inemali. So befuna indlela ukuthi mina ngizomchutha. Yeah. Or if kukhona edingakalayo i-message izodlula ngami.
Ngiyezwakala. So ngahlala mhlawumbe for maybe like 2 weeks kanti ngothi ngihleli in the same lehlala khona la usiswalo because this was so different houses. Low or right or rich is staying in another house. Yeah. And then his brother and his girlfriend baqashile kwenye nje kwelinye igceke but leli igceke leli nomkhukhu lo uqashwe amanye futhi namantombazane ayiphuzelayo yabo awu2 namadoda awu2 but they've got a lot of kids like njengosisi wami. Yeah. So lezi ngane nazo mezibona lento zangibiza zangitshela ukuthi wegela qala ngawo ukuthi kufika intombazane kwenzeka kanje mase be right wena bazokuxosha. How? Wena hamba manje kusamnandi. Babe benginika futhi ngempela imali yokugibela ngigibele mina ngihambe kube ukuthi khona vele oseyibhemi unga oyibhema idakamizwa kulaba laba abathanda ubumnandi. Yeah. And then abangani laba basesikoleni? No, now I'm far from them. I'm in another township now. Yeah. Angithi nje kwathi mibe ngifica ama neighbors ami ngishaya usisaba wabale kwathiwa if they see me they seningabaphika labangani sekwabanye engibathole ngokuthi angithi usisi ngihambile ngaya kumngani wami lo wami sika grade 9. Yeah. Ngathi ngisahlala naye kwafika usisi wakhe yena omdala wangithatha wathi asambe siye kule township lekuthiwa yilaphi Ashdown. Yeah. So masifike Ashdown wafakelwa umzala uyongifakela umzala wendoda yakhe. Yeah. O rich or right osebenza kahle. Yeah. But ngithi yena benendoda yakhe bahlala kwi compound enamanye ama tenants. Yeah. And maybe sengijwayelana nalawa amanye ama tenants sengithola ukuthi lamantombazana okay fine now aphila impilo nayo nje engena there's no authority nakubona ayina direction ayina exactly into abayiphelayo bomnandi. Yeah. Bangaleso sikhathi ke there's no they're not thinking about the future or anything or their children's future. They just take it as it goes, as it comes. So, but maybe ngibuka babona ukuthi ngisamncane bangibiza bangitshela ukuthi this guy that you're dating now, that you were bought for, this guy is not right. Siyamazi une-HIV and uyadlala ngamantombazane. Hey. Wena kona okokuqala ukuthi bamlethele intombi lo vele ujwayele ukuthi ahambe aye kubo ngoba uyamazi ukuthi usisi wakho omncane unokuhlala ney'ngane ezinenkinga emakubo. Yeah. And then she takes that person and then she brings them back for this guy. Banginikeza imali yokugibela ngisuka khona ngiye ethawini but yokusuka ethawini ngibuyele ewilo abanayo. Kube khona omunye ugelo kule crew yabo wathi no, let's go with you, I'm also going to town. Masifike town edrobheni kube ima engitshela ukuthi mfethu mina ngikanje mina I'm a prostitute ngibhema idakamizwa so nawe ngikakusiza like yeah. I can show you the ropes and stuff ukuthi ukwazi ukuthi uyimele hayi lento yokuthi lokho udlala lokudayiselwa abantu at the end of the day lo ungatholi lutho. Yeah. Ngithi mengiyibuka lento ayishoyo ngithi mengithi one but ngiyacabanga ukuthi nasemuva vele kuyafana mengibuyela umngane wami usazongamukela yini njengoba sengidampe usisi wakhe kanje. Ngoba ngahamba ediniwe lokuthi ngiyahamba mina. Yeah. Umane ngithi okay uthi ngilandele lo. Mengilandela lona akazange at the first like 2 months wayebhebela yedwa ucela ukuthi meyobhema ahambe angishiye mina yabo because sihlala emkhukhwini. Yeah. There was a squatter camp called eMasukwane. Sihlala khona ke if she's going to smoke she went to another room to smoke. Kwahamba I think kwakuyi depression or something. But nasemgaqweni izinto ezazibuye zenzeke ziyabona ngingaqanisa ukuthi mhlawumbe njalo siyangibona sengifuna ukuphuza utshwala njalo. Lokhu ngesikhathi usuqalile na usudayisa. So awusixoxele ngeexperience yakho uqala. Oh, it is hard. It is very hard because sometimes you're gonna get a guy who's like twice your father's age and you're thinking how can I
even start, but ngoba udinga le mali and usober angithi usaqala. Yeah. Usober. So uyayenza lento but nje you're getting more and more depressed. You're sinking into depression, self-loathing, uqala ukuyinyanya nawe. Kodwa isikhathi zamanje uzitholela isigebengu nje. Asimanje sikuthatha sifuna ukuyisa endaweni i-isolated. Mase senifikile kule ndawo akujikele. Tshele kahle ukuthi hey wena, I don't want nothing from you. I don't want your body. Give me the money that you've already made. Uyafika nawe uzokwenza njani uzomnika. And after that uzokushaya mhlambe slap you around for the couple of times and then akushiye kanjalo. And uthola ukuthi kuyi long distance futhi ukuthi ubuyele la akuthathe khona. So zonke lezi zinto zokuna sezingigqilaza wabona ukuthi ayingeke. Wathi mnganami lalela lento lo the girl that loku yena ngeke athi ngeke uzuyenze lento le ungabhemi. Abe ngenzela i-cocktail same time. Manje ngibone mina efaka insangu. Yeah. Yabo like she's making idamu le jwayelekile. But now this thing is skinny than the normal one. Yeah. But nginganaki mhlawumbe indlela yena ajwayele because people have got different styles. Amana ayenza lento yakhe ufake lo powder wakhe ayisonke anginiki. Hayi ngiyibhemi mase ngilibhemile bengizwa hayi. Kwabunandere nje. The weight is like it's just gone. I've got no troubles in the world. It's like you are flying. I'm way in the sky, way up. In the atmosphere, not even in the sky. Hey. Wabona Maria no Joshua. Oh, man, ngihleli nabo abantu bami. Then the day after. Yeah. Did you know that this thing needs only like 3 weeks to stick in your body? Hey. Only 3 weeks. Boom. And then after 3 weeks, ngithi ngiyavuka ekuseni umzimba ubuhlungu ngale ndlela. Mengithi ngiyazama abantu kuyiqinisa angeke. Hey. Same time ngimfuna ngimthole. Yeah. Sekudlula 3 weeks eqalile ngintroducele kuyona lento. Yeah. So ukuthi mengimfuna ngimthole kaMeshente, mengimthola khona into engithi ngeke sikushubile. Kube khona umfana ongibukayo kwathi ngibuka ngiyazamula at the same time tears are coming out and my nose is running. Yeah. And he was like, no man. Bafethu lo muntu ushawa roast. Ngithona Awazi go roaster wena. Angiyazi leyo. Hayi awuyibhemi into sezathi like ungibhemi ngibhemisa unhlanhlo. Wathiwa awu usona roaster ke nhlanhlo ngixaxisa. Waqala naye wabamba ikhanda because uthini naye uyasizwa la uyasaha akanalutho. So sekufika nami manje futhi nami ngizosaha. But khumbula ukuthi mina ngisalo 3 weeks angithi ngishibele. So my body is not that messed up. Yeah. Ngisamuhlanyana nje yabo ngisachama nyanyanyanyana. Yeah. Chabe kuMeshente athi hayi woza lana wena. Shawa yini? Come, I'll help you. Angihlalise phansi amengikhiphela stuff sami athi abangilungisele ngoba ngangakwazi ukuzenzela. Yeah. Bangenzele ke ayingibheme ngibe rise. Mase sengirani mangithi ngijebhe eceleni hawo unhlanhlo usela. Ngoba uyabona ukuthi sengithole ibhodwe kala. Yeah. Angilandeleke athini mina athi azokuthini. Ngoba mina ngeke ngize ngikwazi wangitshela nje ngiqonile ukuthi ngeke ngize ngikwazi ngalami kumela manje usushawa roast. Wena hlala nalo uzokusiza umtshele futhi ukuthi ufuna uqhubeka kuyiphantela khona engeke kuzokuba ngathi uzomgxilaza because if ukuthi uzohlala nje ukukhamisa ubheke yena he's gonna throw you out. Akayifuni leyo nto lo mfana. Yeah. You have to hustle for yourself. Yena uzokusiza lapha but at the end of the day you have to have your own money, your own resources. Ungabheki yena, ungagxilazi yena. Ukuthi unebusiness ukuthi njani akuhlangani nawe lokho.
Ngihlale-ke bhuti Maritzburg ngihlale kule ndawo ngicele kumuntu nalo muntu ngeke ngathi useyinkinga useyangimela manje njalo ekuseni usefuna ukwazi ukuthi ngenze malini kwiqeqe wajika futhi ebusuku usencabela ukuthi ashiye istaff sakhe komunye umuntu uyogada mina emgaqweni ngawumuntu ohamba neclient kanti mina ngiyazi vele ukuthi vele nalezi ngubo angishiye ngokuthi my items lezi ezasendlini yakhe nothing was valuable there kwakuyingubo eziyigugene so I can just leave them all behind and go by myself ayikho into engizoyikhalela ngahamba ngangena igibela imoto ngathi ngumuntu obuyayo ngayihambela manje ukwazi yena ukulokhu ikhona lento ukuthi umuntu ahambe obuka intombi yakhe idayisa ngomzimba yebo yakade ukade indoda yakho nibuye nizolala futhi ebusuku ezophinda ikutshele futhi ukuthi nayo iyafuna imali bhuti wami ayihlali kuwena uthi wehle emotweni imanager yakhe ikangizile like ngifuna ukuzwa lokhu kwendoda yakho hayi indaba yona indoda yakho phela sukuthi imanager yakho phela ukuthini ithatha iyenzeni ithatha uyibeka kuyena like ukuze nizokwazi ukuthi nishintshe impilo yenu noma shintshe impilo for what because yena nemali yakho njengoba ebamba nje wenzela ukuthi ekseni wena mase senihamba angimse seniqedile wena uzobe usucela yena imali yakho uyena ozodecide ukuthi how much you get to spend futhi manje wena usebenzela yena manje yebo uyahlanya kanti but i-boyfriend yakho leyo isithandwa sakho nje lesesikuthanda udu sibuye sekungobuze futhi lami ukuthi ubona ukuthi uthengwa kahle ayibo kanti uba khomba ngenkani 800 namhlanje indaba wazokwenza 400 mana khona oyifihlile lokhu manenza imali lapha na ihamba kanjani imali lapha kodwa thoma usafika impela yini imali phela baba usafika imali ayithola yini kusuke kuyinhlahla spiritual I think this thing has got something like it's demonic or something because almost afika abantu bayakuthanda awuhlala isikhathi eside uzobona awuthatha bakubona ngani like uma ngifika nje ngizobona ngathi umuntu omdala noma umusha there's the usual clients right ibona ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe kulula kubona ukuthi babona onye-one and then bese kuba khona ke it's bonke ke and then bese kuba khona ke I think uqinisele ukuthi spiritual lento cause thola ukuthi umuntu uyaqala nkana nokufika ezothenga but amana athi nje hayi ngibona lo yangathi usangconywana athathe wena nayi inkinga yabo ngasikhathi usufuna ukuyiyeka usuyitshela ukuthi angiyakuzathanda ilo uzothenga khona mo kanti ifuna lento it's like this thing of ours is this yabo ngasikhathi usaqala bhuti wami left and right everybody wants to give you everyone wants to support you in one way or the other with this thing but usuphakathi sekunzima akekho lokunaka sekukude emumva naphambili you stuck in the middle awazi uzozenjani but once you make up your mind and you say sengikhathele ngeyiyeka uzoba nithole nje ama-piece job imali uyithole isnaksi nalaba babebhemisa futhi na-before bayabuya futhi intararanta awusazi ukuthi uzokwenze njani manje ucabanga ngabi ukuthi ngiyeke futhi kodwa ngoba usibani ukhona lenosibani ukhona khona nanosibani ayingeke once inhliziyo futhi ayitshela ukuthi ayingithi ukuqhubeka kancane ngiyaqala kuyavaleka udidimoni ngisho nale mali okade uyithola ayisayikho okay sesisogoqa nje ngiye ngakuzwa udlula ekuthenini lamantombazane ayefunda esikoleni ngifuna ukustika khona esikoleni yazi why ngoba kunezingane na njengamanje ezifundayo ngifuna ukwazi ukuthi they were in a cult angazi noma ngizwe kahle i-cult angithi it's whereby they worship certain spirits ukuba isikhonzi yebo kwakukhona yini lokho ngempela babekwenza yini inezimashona wawungakwenzi kodwa wami ngicela ukutshela iqiniso yebo lento leya lapha I don't think they were
all in it. Yeah. But kwakukhona oyedwa Yeah. kwakuthiwa uZoe. Mina amagama ethi ayicisha afana sasizwana. Yeah. But ngangihlezi ngizwa ama-complaints mhlawumbe ngizoza amantombazane ehleba wodwa enye i-complain omunye ukuthi ngeke lona ngimphuphile stuff like that yabo kuhlezi nje kunezinto engingazi understand kahle ngayo like if she got angry wayezoma ngimuzwa ngathi like she's mooing like a cow. Yeah. Or sometimes she's roaring because yabona lesa qosha ngosokusaqoshwa ngalo. Yeah. They are stinking rich. Barich kubo. Barich kakhulu. Kwathi esedinwa wabhongisa okwebhubesi. Ikona nje okwamane kwafaka istembu kulento ukuthi hayi abahambe lapha. Yena she had her own personal problems angazi ukuthi kwakuyizini lezi mhlawumbe noma wayengene imoya noma izizwe noma yini, but there was something really wrong with her. Yeah. But these others into eyayibahlanganise naye ukuthi kubo uyakwazi ukuthola imali yokudeka itafula. Hey. Ingane efuna grade 11 iba nalo kanjani ikhadi lasebhenki. Hey. Yabo. So nakubo angazi noma babenge ile mndeni lokuthi they can't give you love and affection, they're just gonna give you the money. Anything you want, thatha. Akungenza ukuthi lapha nakhona ikhona imkhuba ababeyigila manje lapha ngoba phela nabo ba rich. Isiphumela kulo enganeni. Because put it like amehlo akhe sometimes like if uzombiza thanda ukuhlala yedwa and if uzombiza engalindele the way she looks at you, amehlo akhe it was like it was another person looking through her eyes. Hey. But it's not her. Kuthi ngesikhathi kwala abheke phansi lokuzilungisa ubuso hey oh bengakulindele and then she'll smile and then akubizeke so akwazi ukuxoxa naye. But nje wayena ama tendencies nje enezinto naye sheme ayezenzibuye zidida abantu abaningi ezazinga understanding ezazi promote lento yokuthi the better there is a chance. Ayiwena imali yangane ayiwena imali. Awungenzeka so manje uthi ekhaya kwenzakalana emuva kuwe Izwa ke mntami ibhadeli ngenzile angithi ke baba usaphila ukuphi semoyini awuthi umuntu onezingane eziningi mfowethu nami ngizalwa insizweni ezingane eziningi mhlawumbe ila ko 30 uphambana ngisho nezingane zakhe mayibona engaboni. Imagine Mina nje ungazi ngoba nakunami ngesiqhwaga. You have to make your space, you have to make your mark. Umfowethu wakhala wathi awubayihlanganela nje edolobheni bayiphambanela nje wabona akambona hayi ukuthi ngoba emziba kambona ngamazi kahlahla ngamazi. Jesus but wami awumathi ngeke docapha ezoshada ingane uma wengane yoyedwa walezi aseyimithisiwe no lo mina babami lo amshada wamthola virgin. Yeah. Into eyamhambela kahle kakhulu umuntu ubhuzed owazi wasibizela imeeting uma wakhe ekhona ugogo ela wathi don't think you're gonna be in my will. I will not leave you anything. Everything that I have, everything that I'm working for, this is for my wife and these 2 children. Oh. Esho abazale ngaphandle. Abazale naye lo mama lo amshadile lo amthola virgin. Yeah. Don't but the rest of us thina sikhohlwe thina angesithole lutho kwiwili akasibhaliwe. Manje uthi nini uthi ngubani wayenzani? Wa imagine ngoba mina esikoleni sethu esisikoleni ama documents ethu kwakumele ukuthi kulesi space lesi sa parent or guardian. Yeah. Kwakumele kubhalwe uguardian because wathi yena akumane kuthiwe nje washona. Hawu. So umuntu ongekho Uyasebenza kamnandini ngitanga umuntu onemoto zo3 mhlambe sezimo futhi manje because wasikhulumile for more than 7 angikaze ngimbone for more than 7 years. This year last year ngoNovember ngathi ngithi I called ngoba inamba yakhe iyona engayibamba ngekhanda ngakwazi ukuthi namhlanje ngiyakwazi ukukhumbula. So if ngifuna ukuzwa indaba yasekhaya ngiyamncenga ngimfonele angithuke ngithuka ngiphoxa but nje mengitshelile ukuthi kwenzakalani ngathi mengimfonela last year ngoNovember wamane wathi ubani lengikhuluma naye
wathi angezwa ukuthi yimina wathi oh wena ugogo wakho ufileke seningcwabile ngesonto wayidrop ifoni. So which means ukuthi ekhaya sekukhona usiswami lo one-crash lo oney'ngane eziwu nagcina nibuyisene naye usisi wakho usiswami ayi usiswami manasho angibambanga wangixolela yeah wangixolela manje inkinga kodwa ukuthi ngizoya kanjani ekhaya cause manje njengoba nogogo engekho umuntu kuyena kade engumela kubona konke akasekho lo okhona usisi wami akanayo authority yokuthi akakhulume because ubaba washiya nayo umyalezo komakhelwane ukuthi if bengibone emagcekeni banga hesitate bafonele amaphoyisa bafonele because akasayimisele nje ngokuthi angibone wakwathi ngathi ngicela ukuthi ngizobeka itshe lokhundeni yagogo and then bese ngiyahamba wangafuni manje ucabanga ukuthi ngokubheka kwakhona ngamele siyilungise kanjani lento imina butami imina kumele ngitshengise nami ukuthi no manje ngishilo number ababa wakho ngizomfonela ngingi ngifuna nami babona ukuthi ngiyafuna ukushintsha yeah yabo once babona lokho I do not think ukuthi sebengangibambela ama-grudge ayo yonke leminyaka ngoba manje into esebalulekile ukuthi sihlangane umndeni because iningi lomndeni othi sebeshonile sekuyithina sikhona so nathi besiqhubeka sibamba ama-grudge sizondana ngeke kuze kusisize but then futhi nami ukuthi ngize ngilindele ukuthi bangamukele I have to be and I have to behave ngendlela batshengisayo ukuthi sengishintshile yeah okay manje isikhathi sethu sesiphelele elakho lokugoqa ungathini umuntu ongakangena ezidakamizweni ungaqali and kubantu mhlambe angithi abasabancane kunami yeah abasakuma teenage years mhlambe osaqala i-adore or anything the advice that abazali bakho abakutshela yona don't take it for granted abadlali emhlaba yahlonishwa wena unangaki iminyaka sengina 25 uthe ingane wakabi nayo cha mntwana ngonxa ukuthi futhi nakhona into engenza ukuthi ngithatha leso sinqumo ukubona indlela iy'ngane zasisiwami ezikhule ngayo ufunde kusisi wakho ngase ngafunda isifundo ukuthi ingane butwami and poverty don't mix cabanga ngoba butwami nomuntu ofunakale ayofundela inursing wayephase kahle wathola ibhasari into engibona ukuthi yamthena amandla naye khona ngaso isikhathi wayesanengane eyodwa kwakufunakala u-500 we-registration fees e-ISS yeah ubaba wangafuni ukumnika anginababa nina ngokhuluma igama wagcina-ke se-give up-ile nayo-ke kwafika i-closing date-ke kwafana nokuthi-ke ayikho into asazoyenza and after that is when she started like popping kids like it's candy after the incident le basari I think it broke her spirits wamanye wathi nje asanandaba ubaba wengane ezodwa noma ezihlukene lezakhe bhuti wami uNkulunkulu wami zonke different brothers futhi uvundile that's the problem nami ngangicabanga lo futhi uvundile hayi nami ngangicabanga and into engicela ukukhuluma esixabana naye ngangimtshela into eyisengixabana siswami uyabona ukuthi kusishubele thina siwabili manje laba kuzoba njani-ke kubona kuzoba wese exactly hayi asiyivale nina benkayishana kamenze yaphuza umlasa ngamemva hawu sesiyagoqa njengamanje uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye siyacela ushaya usubscribe button ugcinye nebell eyokwazi ukuthi ikenqeze uma kunesiqephu esisiposayo ngalolu suku ukuze uyongena ngaphakathi ube ingxenye yesiqephu sangalolu suku mina igama lami nguprofessor